uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela entabeni indlu kaJehova, kuyabonelelwa abazali bethu nasekhayeni lezwi. Ngiyabonga uthandalo wakamButho. Ngithi nami angilethe ubufakazi baba ey'nsukwini ze-14 days yephasika. Ngiye ngamcela nje ubaba uNkulunkulu ukuthi ngicela angiphe umsebenzi baba engizokwazi ukuthi ngimelane nawo ngoba ngingahlukumezeka ngaphambili. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungizwile baba uNkulunkulu. Sengiyasebenza manje noma ngisemzini womuntu, kodwa ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ngihlezi la nobaba umfundisi engimgadayo and wanginikeza baba umsebenzi ongikwaziyo nje ukuthi nami ngibe nesikhathi sami noNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, noma singafinyelelanga ephasikeni sasesibekisile, kwakhona la siphazamiseka khona, kodwa ngiyabonga nje ukuthi nephasika ngalibuka laze layophela baba ku-YouTube. Ngiyabonga nje nokuthi baba ngikubone kanjena, ngikwazi ukuthi iy'ntshumayelo zakhe zingene efonini yami, sengikwazi ukuzibuka amehlo namehlo. Ngiyabonga nje baba, ngiyabonga kakhulu ukuthi nasentabeni yendle yaJehova ekade ngangifiselela ukufinyelela kuyona, ngiyabonga ukuthi sengike ngafinyelela khona futhi ngisazofinyelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiphinde baba ngibonge lapha umkhuleko waRomans 10:9. Uthe omunye umntwana la ngilalele kubufakazi ethi uyabonga naye ukuthi uma wakhe ngey'nsuku zokugcina. Kanjalo baba, mangiye ngiyilalele lokhu kusho enhlizweni yami, ngiye kube naleyo njabulo nje ukuthi Nkosi, mhlampe noma wami ngey'nsuku zokugcina baba wamhawukela, ngoba uma wami ubekhonza enkonzweni abekhonza kuyona. Sifise ukuthi thina eze la kuthina ngoba sibone ukuthi la ekhona noma ekhonza yena emthanda uNkulunkulu ngendlela eyisimanga, kepha enza kahle izinto ezifuna uNkulunkulu, kodwa sifisa ukuthi naye amukele uJesu ngoba yena ukholwa ngokuthi wakholwa nabazali. Thina sifisa amukele inkosi nomsindisi empilweni yakhe. Kwenzeka lokho baba ngey'nsuku zokugcina, uma wami wahamba waya enkonzweni akuyona, wabuye ejabule ngendlela eyisimanga ukuthi uzwele naye lento esiyikhulumayo. Kwathi ey'nsukwini zokugcina sacela omunye ubaba ukuthi amvumise, wamvumisa baba ngey'nsuku zokugcina. Ngiyakubonga lokhu ukuthi nami senginalo ithemba ukuthi naye uhambile ngendlela efanele, emvumile uRomans 10:9. Ngiyabonga kakhulu baba uNkulunkulu, asigcinele nina, anikhulise egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama umpostoli. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele abazalwane bonke basentabeni indlu kaJehova nabazalwane bonke basekhalezo. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiye ngaba nephupho la inkosi ingikhumbuza khona ngesikhathi bekufanele singene enkonzweni, besiqaliwe kudumisa, kodwa mina bekade ngingakangeni enkonzweni, ngisebhizi ngilungiselela ukuthi sengiyongena enkonzweni. Uma ngibheka isikhathi bekade kuzoqalwa ngo-9 o'clock, kodwa uma ngibuka isikhathi ewashini lami beku-8:59. Emveni walapho sengiyatatazela, ngiyezwa kuyadunyiswa enkonzweni, bese kuba khona oqhamukayo wangathithi umzalwane oyayisishayela insimbi laphayana entabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa, uqhamuka nenothi ebhalwe oqwembeni, ngathi ucezu lwesileti, kubhalwe ngokumhlophe. Ibekade ngizonikezwa yona ukuthi sengilindelekile enkonzweni. Emveni kwalapho ngibe sengiyithatha ngayibheka, ubaba esengikhumbuza ukuthi ngifanele ukuthi ngibe senkonzweni. Bibhaliwe, ibonakala ukuthi ivela kubaba uNsibande. uJesu Kristu uyinkosi. Kuye kwambuleka kimina ukuthi kubalulekile ukuthi isikhathi sokungena enkonzweni asisikade noma asisihloniphe. Ngaphambi kwakungena inkonzo kufanele ingene sonke sesihlezi phansi, sesithobile, sesilindele ukuthi uNkulunkulu Baba eqale enze umsebenzi wakhe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela
ubaba nomama, umndeni waNsibande, ngiyabingelela abazalwane ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni likaJehova kuyabonelelwa. UJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ongiphumelelisile osukwini lwami lokuvuma izono. Ngiyathanda kakhulu ukubonga abazalwane abalethe iziqapheliso zokuthi umuntu angayiqaphela kanjani i-date yakhe. Kodwa engikubonile mina ukuthi kubalulekile sesikwenzile, ngabe ubhala ebhukwini noma ngabe useyiva efonini, kodwa bazalwane silukhulekele usuku, ngoba usathane kuyenzeka alu-attack-e usuthi ukwenzile lokhu esikhuluma ngakho, kodwa umthandazo iwona ovula indlela yokuphumelela. Ngikubonile lokho kimi, uNkulunkulu engivulela indlela. Isitha sesingisithile ngangilibhalile ebhukwini, kodwa-ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Umphefumulo wami uyathokoza, uyethaba, ngizwile umthwalo wami wethuliwe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngibingelele nakumama umpostoli. Igama lami nguNtombi Mkhwanazi. Ngisacela ukudlulisa napho ubufakazi ngomkhuleko waseRoma 10. Bengilokhu ngikhuleka ngalo mkhuleko waseRoma 10. Kuthe bengikhuleka kunomunye udadewethu esikhuleka naye, sikhulekelane naye mayecela umkhuleko menenkinga, sikhulekelane emafonini. Kuthe ilanga limbe ngithi siyafonelana, wangitshela ukuthi ngiyamshisa. Bengilokhu ngikhuleka mina ngalo mkhuleko, ngilokhu ngikhuleka. Wathi nje ngiyamshisa. Ngabethe ngithi wathi uyangishisa. Ayi, ngathula, kwangiphatha kabi yabo, ngadlulisa. Siphinde futhi qhubeka insuku ngiyamfonela. Bengimfonela ngalelo langa vele evuka umoya kakhulu-ke. Ethi ngoba ngangishilo ukuthi uyangishisa, mengikhuluma nawe ngiyasha. Uphuma amalangabi emlonyeni wakho omlilo, uyangishisa okwangempela, ngiyasha. Lento lokhu ingiphethe kabi-ke, ngigcine ngikhuleka nami ngikhuleka ngithi angazi kusho ukuthini. Ngivele ngicabanga lo mkhuleko, kuvele kufike ukuthi hayi shuthi uyasebenza lo mkhuleko, ngibone ngampethu uyasebenza ngampela. Ngibone ukuthi cha, lo mkhuleko waseRoma shuthi uyasebenza, ngiqhubeke nawo. Mengiqhubeka nawo-ke bazalwane, ngiqhubeke ngilokhu ngikhuleka. Bese kuthi namuhla ekuseni mengithi ngivuka kunenyoni enkulu ifile egcekeni lami, ifile. Ngithi ngiyavuka nje, siyabona sibehambe bonke ekhaya. Mengithi ngiyahamba egcekeni, ngiyazungeza egcekeni, ngithola inyoni ifile egcekeni enkulu. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu, ngibonga amandla lomkhuleko waseRoma 10. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga ngalo mkhuleko. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela kubaba umpostoli noma umpostoli, abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, nabazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngike ngaba nephupho baba, la khona bekade sihlezi nabanye abazalwane. Ngithe uma ngabe ngisukuma sengiphuthuma ukuthi ngibe senkonzweni, labazalwane bona baye bahlala ngenxa yokuthi bebesafuna ukupheka. Ngibe sengithi kubona kukhona iy'nkonzo eningakwazi ukuthi nibe kuzona ngenxa yokuthi suke nipheka. Kuye kwaba khona abanye obaba bebehlezi lapho, ngababona benqokuzisa amakhanda, okufakazela ukuthi labazalwane abaphekayo kuney'nkonzo abangabi yingxenye yazo ngenxa yokuthi suke bepheka. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama Nsibande nebandla lonke nje. Ngicela ukudlulisa ubufakazi engike ngaba nabo. Ngike ngahlala phansi ngayibuza, ngoba umhlaba wethu siwubona nje unje, ngithi engabe ngempela ubaba Mtsimande simthunyelwe uNkulunkulu yini kulesi sikhathi. Ngiyibuza nje nami lo mcabanga ngazi ukuthi wawungene kanjani.
Ngithe ngiqeda nje ukucabanga kanjalo kwanento ethi ekhulumayo ethi ngithula nje ngizokuphendula maduze. Awu ngithe ngingazelele nje mhlampe kwase kuphela iy'nsukwana ngihlezi nje ngiyibukela i-T_V. Benguwumuntu obejwayele ukubuka iy'nkonzo la kuy'nhlelo ze-T_V zokholo, kodwa ngayeka ukubuka ngoba ngibuka ukuthi hhayi ezinye azizile kahle. Awu kodwa ngaleli langa ngathi nje mengithi ngiyabheka hawu 342 kudlala uLion and Lamb. Hawu vele imi lapha i-remote mese kuthiwa lalela lana-ke. Hawu mengilalela la bakhuluma ngendaba yokuthi uNkosi uJesu wabethelwa nini, usuku lakhe lokufa ilona kuyilobi. Le nkonzo yangephasika kaBaba Mtsibande ifana ncamashi nalokho okwakuxoxwa lapha kwi-Lion and Lamb. ULwesithathu bazalwane ilona suku njengoba ayichaza nje uBaba Mtsibande konke ayichaza even imikhoma leyo fish labo uJona angena kubona njengoba nje uBaba Mtsibande kade sifundisa nje indaba kaJona ihambisana neyenkosi uJesu. Zonke lezi zimfundiso zakhe yonke into uyazi kwangathi mhlampe ispirit saBaba Mtsibande okanye sasingapha eLion Lamb noma laba abaseLion Lamb babe ngapha kaBaba Mtsibande ngoba yonke into eyayifundiswa khona. Kwabe sekuthiwa-ke thula kuze ubheke ukuthi angeke yini uBaba Mtsibande ashumayele ngale nkonzo le ephasikeni. Ila uzobona khona ngempela ukuthi uthunyelwe. Hhayi-ke ngalinda impela-ke ngilinde ukuthi ngizilalele iy'nkonzo zephasika. Ngathuka kodwa ngaba nokujabula futhi ukuthi hawu nansi-ke inkonzo isiyingenile sekunalokho kuhlangana kwento ukuthi ngiyaphenduleka embuzweni wami nokuthi leya nto ebekade sifundiswa yona iyona likhonfemile ilizwi. Ngithanda nje ukusho bazalwane ukuthi ngicela simlalele uBaba Mtsibande ey'mfundisweni asipha zona. Uthunyiwe ngempela, simsendelwe uNkulunkulu Baba ukuthi azoba umpostoli wethu asifundise isizwe, asikhuze kwizinto asikhuza zona. Ngicela sithobeke nje silalele ngoba ngempela uthunyiwe. uJesu Kristu inkosi, amen.